Sanibona bafethu uvane lo. So igame elandelayo Orlando Pirates bayodlala against iMamelodi Sundowns. iMamelodi Sundowns ke iyona ezobe ihost iOrlando Pirates kule game le. Igame ibaluleke kakhulu le form lama team lawo omabili. So ngizoshaya imatch look ahead. Njengoba ngizoshaya nje imatch look ahead, sizokhuluma nje ngezinto esizoyilindela nje kule match le, lezinto engenzeka zibe yifactor kuma team omabili ukuthi awine or enye idliwe. Manje nge-title race yabo ngiyazi kusase early kakhulu ukuthi sikhulume nge-title race but nje ngizoqala nge-title race. I-team ezowinela iyona ezoshape ukuthi i-league izoba kanjani. Currently iMamelodi Sundowns ayenzi kahle yabo, iqiniso nje leli limsulwa, bangawina ama games here and there but bona ngokomthetho abenzi kahle, akufani njengalamanye ama seasons abejwayele ukudlala. Yes, ungasho ukuthi number 1 currently but mase ubheka ama-team ababalandelayo iyona number 1 nama games amaningi, nama games awu10 with 21 points. Mase uthi Sikhuna United nama games awu9 with 20 points. Mase uthi Orlando Pirates ibe nama games awu8 with 18 points. So Orlando Pirates if iwina against iMamelodi Sundowns ungasho ukuthi izoba number 1. Yabo ungasho ukuthi izoba number 1 and ungasho futhi ukuthi izoba number 2 but nje izolingana nama point with iMamelodi Sundowns with a game in hand. Yabo khumbule nasi sikhokhona esizodlala. So le game le ibaluleke kakhulu for lama team omabili. Uma team nje omabili ane history enkulu kabi. Le game le indlela esinkulu ngakhona usungasho ukuthi eClásico yala eSouth Africa but ke wangitshela nama comments, do you think le game le isinkulu okudlula iSoweto Derby? I seen some comments ku Twitter abantu bephikisana ukuthi le game le isinkulu kakhulu okudlula iSoweto Derby. So ipressure iningi kakhulu. The last time Orlando Pirates iyodlala eLoftus bashawa ngescore esikhulu ngo4-1. So Orlando Pirates bafuna ukubuyisa indu. Enye into engiyibonile ngale game le, inkinga izoba kephi eswini. Inkinga izoba seswini. Yabona mase ubheke isisu sama-team omabili. Isisu sama-team omabili ilapho khona ozobona khona ukuthi izinto zizokwenzakala ngempela. Because khumbula phela iMamelodi Sundowns izodlala nje kulomdlalo ayinaye umdlali ekuthiwa uTebogo Mokoena. Njoba ingenawo uTebogo Mokoena, would you risk to play uObas or would you risk to play uJayden Adams? I know for a fact uObas uzoyiqala leya game. Would you start uObas or would you start uJayden Adams? Abantu abaningi, I saw a lot of people saying uJayden Adams kumele aqale, but starting uJayden Adams against a strong team like iOrlando Pirates lokho ngaba i-risk. And naku iOrlando Pirates mase ubheke ubani uzoqala impela kuOrlando Pirates, kuzoqala uMbatha noma kuzoqala uNemtajela? Ingabe kuzoqala uMbatha lapha ku number 8 noma kuzoqala uNemtajela? Uma u2 ama team ngokubuka kwami ngathi undecided ngempela. Le game le indlela etactical ngakhona I saw abaphathi, not abaphathi per se but ke i-part of i-technical team yeMamelodi Sundowns adiyobukela imatch yeOrlando Pirates ngosikhathi iPirates idlala lapha kwi-calling knockouts, ngosikhathi idlala neMagisi. Ngiyababona ukuthi bayahamba nje abekho mnandi, bayibonile ukuthi iOrlando Pirates idlala ngempela and idlala nge-lineup ehlukile. Lento iOrlando Pirates ukushintsha i-lineup each and every game ibenza bacabanga ngempela ukuthi kahle kahle ngomgqibelo iyiphi i-team iMamelodi Sundowns eyobhekana nayo. Cause eswini you saw Orlando Pirates indlela besifunctiona ngakhona kule game eMagesi. Bekhona abo Cameron Dancing, bekhona labafana laba abo Nemtajela, bekhona even uTato Maswangani kulesa sisu, bengekho number 6. Do you think iPirates izodlala without number 6 against iMamelodi Sundowns? Asazi. Ungangitshela wona ama comments, do you think it's wise for a team like iOrlando Pirates to play without a number 6 against iMamelodi Sundowns? But I think uzoqala bafethu Unduli he was rested for the game le. Yabo, he was rested ukime iMagisi. I think uzoqala but you can tell me in the comments. Enye into bafethu, enye into engifuna ukuyi-highlighta ilento yabadlali abengekho. Ababadlali abaningi abekho. Kodwa bese ngichazile indaba yaMokoena. uMokoena bafethu ususpendiwe. Umukhumbulahleke wasuspendwa uMokoena kule game le babeyidlala bafethu, last game ababeyidlalile. Wathola i-yellow card. Wathola nje i-yellow card, wayitshela ukuthi igame azoyihlala ile ababezoyidlala nesikhukhuni iSundowns eyayipostpone leyo game. Yathi siyipostponile ke leyo game, shuthi le game bezoyidlala nePirates ngeke azayidlala. Another player ukubani okuResino. uResino is another player othola owathola i-red card. So usaseva leyo suspension yakhe. So labadlali abawu2 for iMamelodi Sundowns ngeke babe khona. Sesiza kuOrlando Pirates. kuOrlando Pirates I don't think uzobe khona uMfukeng. Yabo, I don't think uzobe khona but let's hope uzobe khona. Let's just hope ukuthi uzobe khona because I saw him ekuma-stands kule game yeMagisi. Let's hope uzobe khona, maybe starting from the bench. Yabo, I know ukuthi umjida
i-Orlando Pirates izolwa ngempela ukuthi abe khona because he's a big player and this is a big game. Another player missing igame bafethu lomjida lo uMakhehleni Makhawula. Bengathanda kakhulu ukuthi uMakhehleni Makhawula abe part of le game le, but ke it's a pity usumjida naye uzobe engekho i-Orlando Pirates. He's a big player yabo, never mind uthatha agcina ukudlala for i-Orlando Pirates, but he's a big player for i-Orlando Pirates. Last season he made i-Orlando Pirates iqine kakhulu. The last time we beat Mamelodi Sundowns wayekhona umjida ngosikhathi sidlala le FNB kwi League Cup kwi League game yabo. So le game lezo imnandi kakhulu bafethu. And another first abafethu ukushintshwa kwevenue. Ivenue isuke lapha lapha eLucas Morepe bayibuyisele le Loftus. eLoftus bafethu le last time iPirates iyodlala lapha ipitch yayingekho mnandi. Ipitch yayingekho mnandi bafethu, and lento le yamathikithi ngifuna ukuyi-highlighta futhi. Lento yamathikithi bafethu ayikho fair ebholeni nje la eSouth Africa, ayikaze yaba fair. Angiyithandi indlela amathikithi adayiswe ngakhona. Indlela amathikithi adayise ngakhona akwazi ukuthi mfethu kuphele 20 minutes amathikithi asephelile. Yilento le namanje ngisayisho lento le, akwazi ukuthi game yeOrlando Pirates versus Mamelodi Sundowns amathikithi azodayiswa late kanje. Njobe sezodayiswa nje late kanje sekuyaziwa vele amathikithi njobe sekhishwe mancane vele amathikithi akhishiwe. La amanye ngizwe ngamahemhem, ngingasho kuthiwa uvalo uthe, but ngizwe kuthiwa amathikithi ahanjisiwe mahala yabo. Abantu ama-branch athola amathikithi mahala ukuthi ama-branch lapha afike azobukela igame. Afike ama-branch azobukela igame. Ungathuki-ke ngomgqibelo uma ubona ama-fans amaningi eSundowns more than Orlando Pirates, but ke vele kumele kube njalo, kumele kukhombise ukuthi i-team edlala home yabo, kumele kukhombise. But ke lenye into ezodala ukuthi Orlando Pirates iwin abafethu iform yayo currently I don't think ikhona i-team la kwi-Betway Premiership engakwazi ukuthi imeshe iform yayo. So I'm sure ama-fans eSundowns currently they are very very anxious ukuthi uMiguel Cardoso yini azoyenza, because umase isquad se-Sundowns currently they don't have that player ongasho ukuthi mhlambe angayinikeza inkingi Orlando Pirates. Mhlawumbe ungangitshela ukuthi uba umdlali mhlawumbe ongayinikeza inkingi Pirates, ngabe lo mdlali lo umusha bomthengile naye uswale ePortugal. I don't think that guy angayinikeza inkingi Pirates. His first time playing in a big game like this, igame yakhe yokuqala enkulu le, kumele ayibonakalise ngempela ukuthi umdlali ozozenzela udumo kwi-Sundowns, because once wangashine against Orlando Pirates I don't think uzokwazi usazenzela udumo. Sambona uLucas Ribeiro, sambona ekwenza against iOrlando Pirates, sambona ekwenza against iKaizer Chiefs. Ingabe labadlali laba ba-capable yini ukuthi bashine on the big stage kwiMamelodi Sundowns? I-Sundowns isengcupheni ngempela bafethu. Orlando Pirates I see iwina le game le, but ke wona ungangitshela ama-comments izophela kanjani le game le. I see Orlando Pirates mina iwina ngo 4-0. Ungangitshela wona i-score prediction sakho kuma-comments.